Thokozani nonke ngiyanibingelela ngithi amen. Ngike ngaba ne-delay kancane. Njengoba bengishilo ukuthi ngizonifundzisa amabhayi. I'm going to teach you about the gowns. Right. I'm a person with lots of gifts from different angels of mine. Like I said, I will talk about myself. Right. Ibhayilengwe, izembatho sengwe. Izembatho sengwe nesiphika sakhona. Esomuntu ohamba namakhosi. It's for kings. It's for kings. Right? The giver of my gift are my kings. The giver of my gift abantu ababenamandla kakhulu. It's the people that used to heal a lot on earth. It's the people that used to be kings during those years. So they gave me the gift. And then if unalesi sembatho ungumthandazi, uhamba ngobuthandazi, uhamba nobungoma, uhamba ngokufemba, uhamba ngokukhomba into zenzeke. Hamba ngokukhomba into zenzeke. Ngiyekeni manje ngisafundisa abantwana benu. Right. Umakhomba kwenzeke, you pray for things that happens. Sembatho sengwe lesi. In the olden days they were using the original isembatho sengwe. Manje unfortunately we don't have it. What we do now, we're using this isembatho sengwe as kumandla. Sinamandla is a very powerful gown. It's a very powerful gown. You pray, you heal ngayo li gown. You still use, you prophesy, uyafemba, wenza yonke into ngale gown. Ilast number. Ngiyabonga ke. Mawazi ukuthi uphupha lesi sembatho. Hamba namakhosi amakhulu. Ukhomba kwenzeke. Ngiyabonga. Isithunywa lesi zokuthandaza. Amakhosi ayiselapha kakhulu. Ngiyabonga.